Cela ningizwe ne and ningizwe kahle. Yabona le ntwana, it's the most underrated player nje eMzansi, sibale. And I don't blame him. I don't blame everyone for underrating this boy because naye ungathi akakazijabhi ukuthi uyashisa. Yabona, the moment this boy realizes he's him, acala ukubheka, to me, I would advise him ukuthi abheke ama-player afana nabo Modric nabo Bellingham. Angithi adlale njengabo. Angithi adlale njengabo. Yabona, if he could just literally learn ukuthi how does he control the middle field, how does he gain confidence, aye kukujaha ngoba solo ujahile lapha eswisini. Anyakutshela, ntwana yami. Yabona, uSamkelo Zwane, ngabheja ngemali yakagogo yomdende nemali kagogo yamapilisi, sibale ngale ntwana. Yu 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 yu. Yabona le ntwana, ile shukela lo esilati ishuka ithwele kanje ntwana. Ayi, ntwana iyachisa. Intwana iyachisa imancane, ngisazobheja ngemali yakagogo kule ntwana, ntwana. Ngemali yomndende yakagogo ngisazobheja ngale ntwana. Awusamkelo, uyashisa. Yashisa le ntwana. Hayi, ngiyakutshela, awubuya la. Namanga.